Sean? Yebo sawubona. Uyaphila? Ngiyaphila James, uyaphila. Ngikhona. Thank you so much for your call. Before ngikunqaka kahle Sean, I think it's important for me to make this disclaimer ukuthi I know sexualities are something that really polarize us as abantu. We have different beliefs, but because Anonymous ulalele and this is his real life that we're dealing with, I'm really going to implore us to be respectful. Singahluka ngokwembono, I have no issue with that, but respect needs to be at the helm, not only for you Sean, but for everyone who's going to be participating in this conversation, whether it's online, on the air, on WhatsApp. Please, ngiyacela ukuthi sikhumbule ukuthi there's a human being behind this story esisibiza ngesigaxa. Sean, you can continue. Yeah, mina James bebengizothi Anonymous usamncane mina 39 years. Mengicabanga mhlawumbe usazophila futhi mhlawumbe isikhathi eside, yabo. So mengicabanga mina ukuthi lento akavele enze kanje, akatshelise abantu iqiniso. Ahambe aphile impilo yakhe le ayifila yena ngaphakathi. Njengalokho ephila impilo le yabo eshuse yamanga for yena ngasho kanjalo. Yabo ngoba phela into eyamanga like umuntu lo unkosikazi wakho membuka akwenzeki lutho manje wenzela abantu ukuthi family izophoxeka nabantu bazophoxeka. Bekuthi mina yobhuti usamncane aphumele oba akhuluma nje iqiniso. La South Africa is a free country la uphila impilo yakho oyithandayo. Well Sean, there are children in the mix. 3 children. Nabo I'm guessing ukuthi sebekhulile ngoba oqala wathi wavela immediately mangabe ebuyela ngasekhaya. So this is a child that's older than 10 years, I'm presuming. Kumiswa kanjani ke where the children are involved? How does that affect ingane knowing ukuthi ubaba kuzoyi affect impela kubhlungu kodwa aqali ngaye naba no somisi banazi ingane baba kuya aqali ngaye. Okay. Hey, sakaphumela bala. Yes, ingakho nje umbono wami. Ngiyabonga kakhulu Sean, live your truth Anonymous. This is according to uSean. Usibalikhulu uthini ke yena? Kama ngiyathunjani mfowethu? Ngiyaphila, how are you? Siyaphila. Ibhlungu le ndaba ngoba manje the facts ingane which were dragged in to the picture by this particular individual. No nengane yabantu, he robbed umuntu osifazane of opportunities which she could have explored. Wamthatha wambuyisa esibayeni sakubo kanti uzodlala ngaye kanje kamangethe. Lentizwa le all I'm hearing is just ephuma kuyona nje it's I and more I. He chose a heterosexual life. He needs to stand by those values. Angadlali angabulali isibongo sakubo nje bethu baba akasekho nobulala isibongo sakubo lombhebhe uthi ukhathele kuphela impela angabophumula abuye futhi aqhubeka abo baba abophumula thatha olita abophumula lombhebhe abuye azokhulisa ingane zakhe ahlale nomngakhe uyaganga lombhebhe. Dlamini, I'm trying to find the part in his email lapho ethi khona Nangok uthi njebs in my heart I know I'm a gay man lokho angikungabazi ngoba namanje inhliziyo yatelebhela uma ngibona an attractive man. Do you not think then Dlamini ukuthi lokho is putting him closer and closer to cheating on his wife with other men? He may have done it, but this then puts her life at risk because ukuthi ba careful kangakanani during their sexual encounters asikwazi. Yes. So this guy needs to get his act together, abophumula abuya ahola umndeni wakhe lokuganga lokho nje ukuganga uhlushwa inyama abophumula lombhemi mathandaza abuya ahola umndeni wakhe uyaganga lombhemi. Ayikho into esho he chose this. He could have at the beginning athi no mina ngiyazizwa ngihalele ezinye insizwa aqhubeke nalokho angahuduli angatali nyakanyaka seyidalile manje uzona sort out his miss lezi ngana kuyidiswe impilo zakho uzokwenzakalani ngazo. All right, thank you so much Dlamini, you sound really impassioned by this one, yeah? Okay, bye James. Silindile sawubona. Hi sisiwonjani? Yaphila, thank you so much for your call. Ngicela ungicishele radio yakho sando sam. All right. So I'm glad ukuthi you have come through as umuntu esifazane because we do need somebody to also represent the wife in this case. Ukuthi wena, if you were in her shoes, would you prefer ukuthi umnyeni wakho for 10 years akutshele yini ukuthi this is his truth and he doesn't really love you ngendlela ebeucabanga wena ukuthi nithandana ngayo? Well, nami yazi the situation ukuthi I've been married for so many years, so ngimaji like I'm wearing izicathulo zikasisi lokho yazi angiboni ukuthi ngayimukela lento. So as much as naye ama feelings ke ezalentayizwayo kodwa ngeke sithi yo angazi ngikhona nje mina futhi mina ukuyihandlisha leyo nto leyo. So what you would prefer ukuthi niqhubeke ngendlela ebenenza ngayo?
ngiprefer lokho sithi and ingane sithi nje esikoleni bangani kuma peers akhona ngibona incindezi nje ningazama manje sithi zivele decide izinto ngiyabona nje especially for lo mntana ngaphezulu ka 10 years ngeze ingane izihengile yafa mhlawumbe ibulisha zingane through lento so bengiprefer ukuthi ubhuti avela afishe nkosami at least ke ahambe kade disappear ephesheya lapho kodwa nje ngeke sisinenge but if Sli sithi sicabangela ingane, would their father's disappearance not hurt them even more? Ushawn earlier made the example of one of the most prominent members of the LGBTQI community in South Africa, Usomizi, who has a daughter, and ingane ikona iyaphila, she's an adult now, and they have a beautiful relationship. So this is not something engaqala ngabo. Yeah, but angithi abantu abafani siyabo abantu nje bangafani nje indlela umntana owasomiza handlisha ngayo maybe she's been through a lot before nje amukele ukuthi ngempela baba wakhe ukuzizwa kanje emotion bengizothi ngiyacela nkosama ngaphuma mase nje boko wathi ngona phela ngifihlele ngona sikhuluma ukuthi nezinkinga njengawo umuntu uma relationship kodwa nje kuningi ne na even namafuna akho siyabona nje njoba sishadile kenze kuthola ukuthi abancane ukuthi wow shame how washada kanjani like wow samncane in yabona ubajabule kunjani emshadweni uncomo iyaze kumnandi in all of the sudden then guys evele bakanje you see pressure ayingeke I can really feel ukuthi usuyithathile lento why internalizer ingakwenzike na ube nama sleepless nights wena Sli no ungaqoki inkinga zabantu kakhulu Sli. Thank you so much for your call my angel. Anonymous. Yebo sisi Yebs. Uyaphila? Ngiyaphila unjani? I actually don't know. Ngisazama ukuthola. Mhlambe ngizowuphendula lo mbuzo after khethile. Okay sis. Mina ngithi yabona nje lo bhuti okhuluma ekuqaleni ubeqinisile. Yabona le nto okay ngizokunikeza iBible perspective sis Yebs. Le ndaba leyo ukuthi umuntu wesilisa kade umuntu wesilisa ikazimisha ukumithisa ebe nezingane bese all of the sudden lesazothi usezizwa ukuthi uthanda abantu besilisa abanye inobudimoni phakathi. Wait, Gahleke, Anonymous, before you even continue, let me correct you here. Anonymous said even from when he was a child, he's always known ukuthi akabathandisisa abantu besifazane emotionally, physically and sexually. Kodwa ngenxa yencindezi from his upbringing, he felt compelled ukuthi mangabe sebuya ekhaya akaqhubeka phile lempilo eyamanga so that he doesn't embarrass or disappoint umndeni wakhe. So he's always known ukuthi yena uthandela ngokweqiniso abanye abantu besilisa. Ngiyakuzwa sisi Yebs kodwa mangiqonda kahle akekho umuntu wesilisa othezalwa athi mayevukela yena uvukelwa ngemuva. Ngoba uvukela ngaphambili kuqine lo oqinayo ngaphambili usuthi umuntu wesilisa. So nje yonke lento itshengisa isikhathi esiphila kusona nje inobudimoni ubhuti nje akazama ukuphila ngendlela afanele ngoba nisabantu besifazane ngezinye isikhathi kuyenzeka mangicabanga ungangitshela wena umuntu wesifazane kuyenzeka nibe nomuzi wokuthanda abanye abantu besifazane kodwa anikwenzi niyaqhubeka niphila ngalendlela enidalwe ngayo. Then all of the sudden abantu besilisa bona umuntu akade phile right sonke isikhathi usezothi manje no Yazi ukuthi Anonymous ngiyakuzwa now ukuthi you feel very strongly because background yakho is from a religious point of view, but siyahluka ke mina nawe because I do honestly believe ukuthi umuntu as they grow up akakhetheli ukuthi uthanda bani, you know. Gender and sexuality is different. These are two concepts that don't necessarily come together. Ukuthi thina as we are social beings, we are socialized to think ukuthi mangabe uyintombazane unontomzodwa kufanele uthande umuntu wesilisa. This is not always the case. Nabantu besifazane nabo, they do find themselves sometimes attracted to other women, and that is where the L in LGBTQI comes from. The L stands for lesbian, the G for gay, the B for bisexual, and so it goes on. So I hear you are very impassioned and you are more than welcome to have your own view, but angazi noma sizohamba ngohlelo yini uma sicindezela abanye abantu and how they feel sexually according to what we feel ngokwe religion.
Okay, eyokugcina nje mangethe. Yeah. Cishe ozovumelana ngami nalo. Akekho umuntu wesilisa othi mayevukelwa nishe seyingane avukelwe ngemuva ngalapha kaka khona akekho. Hey, Anonymous, bye busy wena. Sure. Thank you for your call, by the way. You are representing a certain demographic. Engespike ukuthi ikhona. So thanks again for your call, yeah? Okay, ngiyabonga, bye. Kwaze kwa rough, ku tricky, ku wow. Mengibuya, wrapping up with your voice notes as well as some more comments that have come through from the Facebook page. In case you haven't squozed in your comment on the WhatsApp line, it's 078-934-2827. And if you want to quickly drop your comment for Anonymous to go through ngesikhathi sakhe on our Facebook page, it's the Liftoff on Gagasi FM. Let me start with Ekalindo Mbogazi. Uthi, fethu, be honest enganeni yabantu uyikhulule. 39 years, nisebancane kabi, isazohila, iqhubeke, ithole injabulo neqiniso. Thobekile Ngokhuzwayo says 10 years. Yo! Tetelusis wabantu uyophila ubuwena. Sithe maka oluhle cele uthi fela ngaphakathi bafo baningi abantu abazolimala mangabe uphume lobala. And let me wrap up for now with Ekasane Ndlovu. I-comment uthi ubhuda kakhuluma iqiniso ilona elizomkhulula kodwa angayithatheli phezulu le ndaba akayincenge kahle. Yo hlezi nomkakhe ezo understand. My goodness. Let me wrap up with voice notes that you sent. I don't think we've ever had an issue for Iketile that has garnered so much interest from you. But ngiyabonga kakhulu ukuthi you always come through and assist one of our own, be it on telephone calls, be it on the socials, or even via your WhatsApp voice notes.